Lona osesithombeni ngubaba uSengwayo otrendayo ezinkundleni zokuxhumana. Usemkhankasweni-ke wokubulala imfene kamakhelwane wakhe ayoyingenela ngodli ngaphandle kokuthi athole imvume yokungena okuyilento-ke esithi trespassing. Ubaba-ke uSengwayo namhlanje-ke uthe akahambe nathi aze ayofika emzini womthakathi sikubone konke singaphuthelwa ingakho-ke sikhona-ke la sifisa ukuthi nani nikubone konke okuzokwenzeka. Ngokusho kwakhe uthe akakhathalele ukuthi aboshwe noma ngabe-ke sebonakele egqekeza emzini womthakathi into esemqoka kakhulu kuye ukuthi umphakathi uphephe kuphele abathakathi. Siyakhuluma-ke naye esichazela ngokuzokwenzeka. Edonsa iketanga. Babusengwayo-ke kulo mzuzu omncane esinawo um isimo njengoba nawu ufenisi sawubona ufanele siwujombe la singene ngaphakathi. Uzizwa kanjani-ke namhlanje kuleli hora? Eh angikahluleki phezu kwesithembiso sami engisenze izolo nanamhlanje kusasenjalo engikwenza izolo engikwenze namhlanje ekuseni manje ithuba selifikile Sekufanele mina ngilisebenzise njengamanje. Izinja njengoba zikhonkotha kangaka unazo yini izinto zokuthi zilale lezi zinja lezi bekube kumande ungena ngaphakathi ngoba phela awukwazi ukuthi ungene kule simo zizakudla zikuqede lezi nje zibonile ezingakanani. Eh msakazi wakithi noma zingakhonkotha izinja zidele ukukhonkotha. Uma ngingena mina ngigqizile, ngigqize ngayo yonke imithi enginayo. Angeke zithini, zithini kimi. Nokukuhlafuna ngeze kuhlafuna. Angeke msakazi. Ngigqize, ngigqizile. Ngifuna lo. Mpotheni lapha isagila nomkhonto. Isagila sona esokwenza. Uma ngifika lapha ya kungenzeka ngisadibana nemfene ngizithole sengixabana nomnikazi wemfene. Kuzofanele ngimdilize ngegala kancane ngithi ukumsusasusa uma esedlela lapho ngizame ukuthethisa ukuthatha nangu ujombozi. Oh, uma kwenzeka ekuhlula-ke nakujombozi-ke umsaphi. Ngoba angeke ngikwazi ukuthatha eh igqomu ujombozi ngizoqhubeka ngimsebenzise ngamandla ami wonke ngoba ngisaba igqomu. Kumele ngabe uyamqhweba lo muntu nangohlamvu ukube bewukhona. Ngabe ngiyamqhweba umuntu kukhulunywe indaba yakhe ngelanga elilandelayo. Manje ngoba ngisaba igqomu namanje ngicela ukuphinda. Ngisaba igqomu. Iyagqoma. Igqomu iyagqoma. Ngisaphinda ngisasho namanje ngithi igqomu ithi uma ikuthatha ikuphonse phezulu bese ibheka le lokho kokuthi ayikwazi nokuthi kuyakuphonsa phezulu wena wathi taka phansi babasabi nokukhanda itiye ngekhaphu lencane mfowami eng le kuthiwa umancishane itiye le engapheli ngisho uminute udla lona angeke ukwenze lokho ungesiyo igqomu Ilamaphoyisa ahlangane namasotsha asebhevini. Iye. Lapha esandlwana. Asiyeke bhuti, selishonile ilanga. Ngicela ukukulandela-ke. Hayi, kusho ukuthi nami-ke eish ngiwumuntu ongakuthandathandi ukuphula umthetho, kodwa-ke manje ngiyaphoqeka ukuthi ngiwuphule. Ngicela ukubuza-ke bhuti, masingena la sijomba singena la sebebona laphaya ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi singenile mina nawe, ikuphi mhlampe okuyosinceda mhlazane sivulelwe icala? Ngoba icala phela ukungena emzini womuntu, ikakhulukazi kunobufakazi bokuthi ningenile, nabo buyashuthwa. Uthini ngokushutha? Izasebenza lento enkantolo noma cha? Lento enkantolo izosebenza uma ngabe sengiyibulele. Awunandaba ukuthi uyaboshwa noma Ngiyaboshwa, angiboshwa. Uma kusizakale abantu, ngiyobe ngiqedile. Ukuboshwa kwami anginandaba nawo. Asihambe bhuti, asihambe bhuti, asingene, asingene bhuti. Eyi, inzima le ndaba, inzima le ndaba. Manje ngenze njani? Ngicime amakhamera noma ngingacimi? Asambe ngathi, kodwa vele sekuhwalele manje. Ngicabanga ukuthi abantu abazoyinaka indaba yethu. As long singenile nje, singene fast fast. Ngena Fast. Fast. Kodwa kuseduzane. Okay. Khuluma bhuti, senze njani manje? Msakazi wami, sengifikile la kufanele ngiye khona. Sekufanele ngigqize ngazo zonke indlela namandla enginawo okugqiza. Inzima. Ngimkhone, ngilwe naye. Ekugcineni ngifuna kube yimi onqobayo la. Awukhothe bhuti, awukhothe bhuti, sikwazi ukuthi singene masinyane, kuphele indaba yalento. Ngoba manje nginovalo namhlanje, angazi indaba. Khotha, khotha bhuti, ungikhothise nami, ungikhothise nami. Ungikhothise nami, ungikhothise nami. Mthakathi wezizwe namalanga. Hayi bhuti, usabanga Wena umsindo. wakhula labalela. Ngithi konke. Okunye le. Bhuti, usanesikhathi sokubanga umsindo kanje. Nawe msakazi, ukuze ungezukungena enkingeni. Nakho ngipha nali ithonsi. Uthonsise. Ye. Kancane nje. Hayi kakhulu. Ngizobuya ngapha. Okay, ngiphe, ngiphe, ngiphe. Ngithi ngithi ngithi. Ngiphe. Hlanganisela Bese ngilahla kanjena man. Ngizondela kuthiwa ngihambe kanje. Ngiphe. Thatha. Angizwele. Okay, okay. Alright. Ubaba ke uSengwayo ke ubesehluleka ukungena ngesimo sokuthi bekunedilinyana kulomuzi ke, okulapho ke asicele khona ukuthi aseqise usuku bese ke siphinde futhi sivakasha ngakusasa, okuyinto ke nathi siyihloniphile, ngoba uma ngabe kukhona izimpawu zokuthi impi izohlehlela ngakuwe, kufanele ukuthi ukunombole lokho bese uyakwazi futhi ukuthi uyohlela kabusha ufike ngakusasa. Sekungakusasa ke lapha ke sesifika ke noSengwayo. Leke la naye ubaba uSengayo ikhamera sesiyibeke ngaphambili ke sandla laphana ukuthi sikwazi ukumbona kahle esenqamula ngetangi. Uphethe itangi njengamanje. Woza nqamula babukuhle, nqamula, nqamula ukwazi ngene. Siyangena ke manje emzini omthakathi. Alright, ungikhohlile kuza. Nqamula, nqamula, nqamula mfethu, nqamula. Asibonge, asibonge ukuthi nje Akukho kusasiphazamisa. Eyi yeyi, uyisho mbuzi loyo? Nami negala. Ungajahi, ungajahi. Ungajahi. Asiye, asiye, asiye. Ey, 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 mana, mana, akukho muntu. Alright, alright. Lalela. Sekuyiso-ke isikhathi. Ngithi ngiyaqeda. Njengoba ngithi ngiyaqeda, uma ngifika kugqekeziwe, kungagqekeziwe, ngiyazigqekezela futhi mina. Ngifuna ukwenza sure namhlanje. Ngiyaqeda. Yenza into yakho. Iphi phephi? Igijima yashona. Noma ngithi gulukudu. Ngizwe ukuthi keleqi. Ngisathukile. Ye kwaphuma kwabaleka. Ngiyajaha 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 lutho akutholakali. Engakanani? Engakanani? Hayi ngiyabazi nosayizi luyana bekuthiwa inkalakatha. Ubani ungashiyi, ungashiyi, ungashiyi bhuti. Ungashiyi bhuti, ungashiyi. Ungashiyi. Kahle. Eish. Ngikhumbula kahle ike yama phambi kwakho uyashayisa. Lapha. Hayi! Phela yini ke le ke? Ngizokhona lezi. Ngicela ngapha kanti iqhamuka ngapha. Ah, kodwa Nkosi yami. Awulimalanga kodwa website. Usengalimala la. La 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 la. Asihambeni. Hayi man, hayi akukuhle, akukuhle. Hayi. Okunye futhi engikwaziyo imfene uma uke wayisikaza ngomkhonto ayibuyi lapho. Kangangokuthi seyihlukene kahle kahle nomnikazi wayo. Okuyi-advantage esinayo la, siyabonga bhuti, sakubonga lokhu uzamile. Sibonga kakhulu bobhuti. Ngangokuthi ngiyacabanga ukuthi ayisu khona la. Ngiyabonga, ngiyaphinda ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Mina ngibonga nje ukuthi iy'khathi zakho nazo zizamile, zizamile ukuthi zisebenze. Wangazathi umsopolitiki noma Hayi, angisiye usopolitiki. Ukuthi mina ngithanda impilo nento zokugqoka wena bhuti ngoba anginazo. Uyawola. Noma ngabe yini yini ngiyagqoka ukuthi nje angifihli umzimba. Ngiyakuthatha ngikufihle. Bese ngithi inhlangano thize hayi. Hayi cha lutho. Ngoba ngelinye ilanga uzongithola ngigqoka okunye bese ngibuza ukuthi mhlambe ngiyini noma ngiliphixiphixi kwasha kwacima cha ngigqoka nje ngoba ngifihla umzimba wami. Hayi asibonge futhi njengoba kuza nokhetho lasemakhaya uzoqoqa qoqa nje emaqenjini epolitiki. Yebo phela ngizawuqoqa. Yebo bhuti ngizawuqoqa. Likhona vele lami kodwa ngizawuqoqa nje.